namhlanje ndodana ngithi angikhuluma ngobuhlungu bokuba ingane Yeah. engakwazi ukuzenzela utho ningakwazi ukulawula nokuphawula ngithi yabona Yeah. thola ukuthi uyazibona izinto zenzeka ube nenhlanhla uNkulunkulu apha inqondo yokuzibuka izinto kodwa ungakwazi ukuyilungisa ngoba mhlawumbe ekhaya ukhulela kulo awukwazi ukuthi ube nombono ubekayo ngithi yabona Kunjalo. uyabazi ubuhlungu bokukhulela ekhaya la umama wakhe akuzale khona ungabibikho ekutheni ubekini bese uzwa umalume ephuma la ekhaya ethi uyo thathamanga noma uyoza ukuthi nashupha kangaka la ekhaya yinda aphuma umalume ethi mayibuya umalume wena ingane ngeke uyobuza ukuthi malume uhambe kanjani kodwa uyazibona nawe ukuthi ingane esikhulile ngithi yabona Ngizwa kahle ba. kodwa uyabona ukuthi izinto zenzayo ayizimila ziphambili umuzi umalume esekhuluma nomalumekazi ukuthi lapha ebengiyekho khona mkami kuthiwa njoba kunenkinga kangaka la ekhaya ingenxa ukuthi ubaba nomama abazange babe njani bacaca noma bashade umuzi umalumekazi sethi ubaba leyo nto inkinga chaza ukuthi nami ke angiphelele kahle njoba nguma bani ogane wena ngoba kuyacaca ukuthi nawe kushuthi lesibongo lesibaba awuphelele ukuthi bese kunjalo mngani bese uvela uyibona wena ngani ukuthi kushuthi nawe nje into engekho Ikubanzima. kushuthi ngamagama suvela wena uthathweke manje hayi ukuthi uthathu kodwa nje kuyazenzakalela ukuthi uyiboneke wena ukuthi ngizalwa intombazana udadewabo kamalume kushuthi mayithi umalume umama wakhe nobaba wakhe abashadanga kuyangicacela ke mina ukuthi umntwana wakho le gogogo angithi yabona gogogo kabani kushuthi komama bakabani bakamalume ngithi yabona bese ethi umalumekazi wakho kodwa baba ke siye komunye ke kufanele ukuthi siye kubantu abahlukene ngithi yabona athi umalume uqinisile ngizoke ngivuke kusasa ngaphansi kwalezi yantaba ngithi yabona ukuthi ke kwenzeka lapha ngifuna ukukukhulisa ngoba kunabantu la mangikhuluma uzabantu bethi nina nivuma yonke into kanti abazi ukuthi kuhlonipha uma uthi yebo wena ngoba phela ngikhuluma ngathi ngikhuluma kwa radio kuthulakale nje ukuthi yabona ngikhombisa isontweni mangiguqile nje kuthiwa mhlawumbe inkonzo yofakazi akube mnandi ngokuthi uyakhuluma abantu bethule nje kufanele abantu beze bethi amen bayi izinto eyisho manje kunabantu ke laba nokuvela baphendula indaba yabantu bethi abantu abafana zisho phethu bavuma yonke into kanti hayi ngikhulisiwe nento ngibhadlile lemqondweni ngithi yabona ngoba lento eyisho siyayizwa ngoba lento engishona niyayizwa ntotana lalela ke mfana avuka umalume ngakusasa bese ethi angisale sengihamba nawe inkosikazi bethi bayangena nje kwabani yini bethi bayangena nje kwabani uze sekuthiwa hawu hayi iqinisa impela lento abantshele yona lapha ebeniye khona ukuthi abazali bakhe abaphelele kodwa hayi bekele eceleni abazali bakho kahle abantu abayinkinga abazali bakho vele lilumeka ikhanda manje abantu abayinkinga baphi bese bethi lana hayi inkinga la ugogo wakho nomkhulu wakho kwahlangana nje kwaphelela lapha kwangenzeka nje akabazanga mhlawumbe akabazanga umlando wakho nomalume avela banjwe ikhanda ubaba wakhe nomama wakhe abacacanga ubani umkhulu wakhe nogogo wakhe abacacanga vele kushisa ikhanda vele kushiseni ikhanda lithi lisashisa kanjalo ikhanda bese ethi lo muntu awukahle wayilandela indaba kababa ozala umkhulu wakho no mama ozala umkhulu wakho athi angibazanga ngizange babona bese ethi umuntu wayi kubonakala ngazathi nje kwahlangana kungabafana nje bagcinana lapho vela bonke umhlaba ngathi ungavuleka vela angeke babuya sebethethe isagila sibehamba kanje kanti behambe kunamafulufulu mabefika kuyingane ufisa ukuza wena ukuthi kuhambeke kanjani ngoba usokhulile wena ngithi ngizwa kahle ngeke uyihoshe indaba uzobona abantu behla benyuka abazi baqale pha abazi benzeni bese uzayithola wena kancane ukuthi hayi lento ifuna ukuyoqalwa le ubuye kuziwe la ugcinwe la leso sikhathi kunamadodana seganiwe kamalume la ekhaya lesikhathi kunamantombazane kamalume la ekhaya thola ingane awalobole kuthenje la ekhaya kuyabhede yonke into ungaqala phi ke wena ndodana ozalwa intombi la ekhaya yabona kuhamba kanjani lento anisifundisane ngalezo zinto ke ndodana ungani lo phambi kwakho okhulumayo ubuya kuzinto efana nalezo kodwa ke ngeke ngikhulume ke ngicile kakhulu kodwa lalela ke ndodana engakubona nengatshelwa kona nengakwenza kwangiphumelelisa yes ngoba nami angazange ukuthi ngizoqala kuphi ngenzeni into eziningi emndenini yakithi siqale senginentshebe ngingaka zithi ziyalungisa nemndeni abantu uqala umuntu esenentshebe eseganiwe sehlala nonkosikazi wakhe fune ingane omunye senengane eganiwe nezingane eganile kumile yonke into athola ukuthi hayi wena umkhulu wakho nogogo wakho lesibongo sisebenzisa afanele ngabe ubuyela kulesa sibongo Philippines
Buza ke baba wenze njani ukuze izinto ngathi ziyaqala ziyakhanya khanya. Angifisa. Nayeka yonke into ndodana. Yeah. Ngaba nenhlanga. Ngihamba ngaya kuphi? Ehlane. Yeah. Part 2. Sengizoyikhuluma ukuthi ngayilungisa kanjani. Yeah. Kuze ngabantu bayithanda yini bafisa nikisi. Siyafisa ukizwa inkinga njengalezi ikhona. Amen. Amen.